Sanibona. Ake sisolungisa le yengqwele evitiza isilungu. Mangathiwa nje kunejongo eliveteza isilungu, mina vele lapho nje automatically ngisuke ngingasekho lapho. Ngoba angazi ukuthi mina ijongo lalize lifunde isilungu esigcwele esiningi, lize lishibilike nesilungu, lasifundela ukuthini. Thina sazi ukuthi ijongo lalifuna liphelela ku standard 3. Makwenzakalile laqhubeka liphele ka grade 9 ka 7, yabo standard 7. Cha. Yima nje sisiwu. Ngifuna ukuchazelwa mhlampe understand. Yabona into yemfundo ngizokuqala ukutshela nje ukuthi imfundo yani. Imfundo ukuvula umqondo. Yabo umqondo lo uvulwa imfundo. Umuntu ofundile nongafundile abafani, yabo. Umuntu ofundile uhlaniphile kunomuntu ongafundile. Okwesibili imfundo ukuthi ukwazi ukuyiphilisa isikhathi namhlanje. Manje akusaphilwa ngokulinywa manje. Manje sekuphilwa nge-qualification ukuze ukwazi ukuthi uthole umsebenzi, kufanele iphepha, kufanele isicucu ukuze uqasheke. Bangafundisa isikhathi namhlanje uyogcina uqhubela abantu amabhala ubakhela amanzi uyisingayingi. So sisilento yakho yokuthi uzogxeka imfundo, ugxeka ukuthi mhlampe into efundiwe mhlampe inteke noma into ekhuluma isingisi, yabo nje lokho ukhombisa ubuhlathi sisi abantu. Ngeke nje kufihlele mina ukhombisa ubuhlathi. Bengakuvuna bakuvunayo kodwa nje le ndaba yokuthi kufanele kube uma insizwa kufanele ungafundi into yakudala yagcina omkhulu, yayingasekho ngisho kobaba, yagcina omkhulu leyo nto leyo. Kuthiwa ufundelani, ubani uzolwisa iy'nkomo, yabo. Manje kuyaziwa ukuthi imfundo yona esiphilisayo. Wonke umuntu ophila isikhathi namhlanje nomuntu ozalwa njengamanje uzalwa afakwe esikoleni. Sonke sikhuliswe imfundo. So wena uma uzogxeka imfundo uthenze ama-content ukuthi abantu besilisa kufanele befunde, kufanele befike ngisho kwa-10, kufanele begcina 7, ukhombisa ubuhlathi, yabo. Lo buhlathi bakho ukuthi mhlampe wena isikole mhlampe wagcina ungafanga ngisho esikoleni, kufanele into uyigcina kuwena. Hhayi usihambe ufunza bonke abantu ukuthi manje bonke abantu kufanele bebe yiloo nto leyo. Kahle nje sisi, kahle nje ukukhombisa ubuhlathi bakho. Gcine kuwe nje ubuhlathi bakho, ungabufaki abanye abantu.